Amen, haleluya bazalwane. Mayibonge inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngithi angizobona nje anibonisa ukuthi bazalwane seyikuphi indaba ye nyama yenkomo bazalwane. Siyayibonga inkosi bazalwane. Siyabona la kubhizi bazalwane. Haleluya, siyayibonga inkosi bazalwane. Athi ngizwe Siyabonga. Kuyalunga bazalwane, hamba kahle kakhulu ngapha. Walimbela siyabenga ngapha. Haleluya, haleluya. Bayahlinza ngapha bhuti wethu. Bayosa ngapha futhi. Haleluya. Siyayibonga Nkosi bazalwane. Kukho konke nje inkosi ithe masibonge. Haleluya. Athi ngiyoveza nomama bethu ngapha. Nabo babhizi ngapha bazalwane bageza inyama. Siyayibonga inkosi bazalwane. Nje. Siyabonga bazalwane, siyabonga. Siyabonga bazalwane, azi kumnandi ukuhlala Lokho konke siyahlanganyela bazalwane. Bazalwane azi yonke into. Haleluya bazalwane, siyayibonga inkosi. Nje ngisawuveza nangale-ke bazalwane. Singale phansi kwehlahla ke thina bazalwane. Siwashe inyama ngaphakathi. Ake ngiveze futhi. Haleluya bazalwane, siyayibonga inkosi. Siyayibabaza ikhathi zonke. Haleluya. Athi haleluya, haleluya, haleluya. Okay. Nakhu ke ngapha. Haleluya. Bhuti wethu Ntando, mamkhanyile. Haleluya. Nyama ngaphakathi bazalwane, sibonga kakhulu nje bazalwane. Umsebenzi impela uhamba kahle kakhulu bazalwane. Siyayibonga inkosi ngakho konke. Sisi wethu usebamba umoya, usathi ukuphumula kancane, usathi ukudla kancane. Haleluya. Siyayibonga inkosi bazalwane. Nami nakho ukudla kwami bazalwane, ngithatha ukudla kancane nje. Ngithathe ukuphumula kancane nami. Siyayibonga inkosi bazalwane, siyayidumisa. Kukho konke nje bazalwane, sibonga yona. Amen. Haleluya bazalwane. Hey, yazini umuntu usezothi kancane la. Bazalwane. Tiye bazalwane. Nathi netiye ngapha. Ey bazalwane, yazini umuntu ave totoswe ekhaya labafundi. Siyayibonga inkosi bazalwane. Nansi nenyama uqeda kusilethela ubhuti wethu. So nje bazalwane ukho konke inkosi ithe masibonge. Siyabonga nje ngakho konke. Amen. Oh, mani ngicela uqala phansi azi mina ngivele. Okay. Yayi right. Okay bazalwane, haleluya. Ngicela ukuyivala la. Bengicabanga ukuthi isikhanselekile le video kodwa ngoba ikhanselekanga, siyayibonga inkosi siyayibabaza. Haleluya, amen. Bese kuyahlatshwa hayi manje. Haleluya bazalwane, saze sayidla inyama. Bazalwane kuseza nenye inyama bazalwane. Kuze nenye. Siyabonga. Nomesi. Siyayibonga inkosi bazalwane. Hey yazini. Sidla nje inyama, siwasha inyama yangaphakathi ngapha sidize silethele inyama ngapha. Hey bazalwane siyayibonga inkosi. Yazi la ekhaya labafundi khuluphala ngenkani. Siyayibonga inkosi lokhu isibusisile nje inkosi sibathe siyaqalaza esinye isibusiso. Siyaqalaza. So nje ya bazalwane siyabonga ngicela ukuyikhatha la bazalwane umuntu adla inyama eyi bazalwane. Hayi kahle. Hayi sisu sami. Okay siyabonga bazalwane ngicela ukuyinqamula la sisi wami ohlezi enaka into eyincane nje. Asingabe samnaka bazalwane siyayibonga inkosi amen. Amen. Haleluya bazalwane. Ngaphinde ngabuya bazalwane. So bazalwane ngisahlezi ke kancane la. Ngilinde usisi wami, Sister Mpho uzongiphathela iplate. Nangu usefikile udadewethu neplate. Haleluya. Sacela ungibekela la sisi wami. Ngiyabonga kakhulu. Into engizoyenza ke bazalwane leli plate ngizokhipha isikhumba like kune oxtail la ngaphakathi bazalwane. Umsila lo phakathi lenyama lo umsila ephakathi ngizoyikhipha bazalwane. Nangu sisi wami ngihlezi naye. Bazalwane sisi wami ufana nami. So ngihlezi ngimtshela ukuthi uyimira yami. So mangifuna ukuyibuka singekho isibuko vele ngibuka yena bazalwane. Okay bazalwane cha senibonile sisi wami ufana nami. So bazalwane manje ngiphethe isikhumba la inawo. Ngizokhipha umsila la bazalwane lokho okudliwayo. Mangiqeda lapho bazalwane ngiyasibeka isikhumba sikhona ngifuna ukusomisa. So bazalwane bengicela ukuthi kuma comment niveze nje kancane ukuthi yini engayikhanda ngalesikhumba. Engilahle into enhle kanje bazalwane cha ngikhuze ngababazi impela ngathi no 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 ngeke ngilahle into enhle kanje bazalwane. Sihle lesikhumba bazalwane. So ngiyacabanga ukuthi ngizokwenzani ngaso noma ngihlobise izicathulo zami or Ngenze nje into ezoba yinhle nje, ngizoyifasa la ikhanda. Angazi bazalwane, bathi ngu-Israel mina bazalwane. So njengoba ngu-Israel bazalwane, isikhumba kimi sisho something bazalwane, imvelo kaThixo le. So nje khona into engizoyenza bazalwane, kodwa yazini, ngicela ninginike i-clue kuma comment, ngiyacela nje niphawule nje ukuthi yini engayenza enhle bazalwane. Yibo bazalwane, asisebenzisaneni bazalwane nje, siyabuyisa yonke imvelo kaNkuluNkulu bazalwane, ngoba yinhle. Yazi bangiyibuka ngivele ngithi yazi uNkulunkulu muhle. Bukani nje bazalwane, ubuhle bazalwane, cela sibukeni sonke. Yo, okay sisi wami, ngisacela ukuthi ungenza. Kana Isaqhubeka, yes. When yes, you yes, unpause it, you unpause kuphi la? Mengipause, but manje akaphuzeki sisi wami. Qhubeka, ungayi ungayi ungayi. Ungayi. Oh. Ngizela ukuthi sisi wami kuvele kahle. Uthe uma kumele ngiyisiye, so bese ngiyakhipha-ke bazalwane inyama. Mase ngikhiphile inyama bazalwane, isikhumba sosala. And isikhumba bazalwane sosebenzisa, ngeke bazalwane, ngeke. UJesu, ngiyacabanga niyakhumbula, wathi naye ingalahli lutho. Qoqani ngisho imvuthuluka, ngisho imvuthuluka yesinkwa. So nathi ngisho isikhumba bazalwane asisilahle, ngeke bazalwane. Siyazomisa ezinye bazalwane zilapha phezu kwe-fireplace. Nalesi ngithe hayi ngeke bazalwane. Ngifuna ukwenza something enhle bazalwane, ngicela ninginike i-clue ngempela kuma-comment. Ngeke bazalwane silahle into enhle kangaka. Sibuke nje lesikhumba sihle kanjani bazalwane. Hey bazalwane, ngeke. Ah, ngingasikeki bazalwane. So nje bazalwane, hey ya. Funa nje ukwenza nje something nje enhle bazalwane. Hayi ngesu Israel bazalwane. Siyeke lezi zinto esingazazi ukuthi ikhanda obani. Cela indle emnyama bazalwane, indle emnyama. Hayi, asibuyeni emandleni ethu bazalwane. Asibuyeni emandleni ethu. Thina bazalwane sizizwa kahle ukuthi ngempela siphelele masibuyela kwimvelo kaNkuluNkulu bazalwane. Abamane sibuyisela kwimvelo kaNkuluNkulu ngempela, sibuyela kuNkulunkulu wethu, sibuyele emvelweni yakhe. Hayi bazalwane, sikhane siphelela ke thina. Hayi bazalwane, mina ngizozenzela kumhlobiso ngezikhumba lezi edalwe inkosi uJesu. Ya, ngiyacabanga nje ukuthi ngempela yini engizoyenza la. Futhi bantu kuya ngami bazalwane, mina ngisho kwayimpahla haba ngisagqoki lezi esingazi ukuthi zayikhanda obani bazalwane. Hayi, ngiyayigqoka nje ngoba phela ya kusaseyisikhathi manje. But nje bazalwane, bantu kuya ngami. Noma ngikhandela impahla ngalesikhumbuka sihle kanjani bazalwane, sekuthiwa nje nginempahla njena. Hayi bazalwane, bazalwane. Cela sonke sibe nomqondo wodwa bazalwane. Cela siguqulwe isimo sengqondo yethu, akwenziwe ibentsha bazalwane. Hayi bazalwane, ngeke. Sesithakathe kakhulu bazalwane, isystem yalelizwe. Hayi, ayisithakathe kakhulu. Iyatshela ukuthi ubuhle lobu, isho ngey'mpahla engiyigqokile. Hayi bazalwane, akusibuhle lobu. Nabu buhle, imvelo yenkosi yethu, imvelo. Athi ngizame-ke bazalwane. Ah, my sister ungisize ukuthathela. Azowasha, okay. Okay bazalwane. Cela ningisiza phela bazalwane, nisho ukuthi ngenze kanjani la. Ngifuna nje ngifuna ukwenza isiqiniseko bazalwane sokuthi kusuka kahle, singathinteki inkosi yami lesikhumba esihle kangaka bazalwane. Angifuni usiphazamisa nje. Ngeke bazalwane. Ngeke silahle ubuhle obungaka, imvelo kaNkulunkulu bazalwane, silahle nje kanjalo. Ngeke, ngisazogeza kahle nje, ngiyosomisa, then ngicabanga ukuthi yini engizoyenza. Kodwa ikhona into engizoyenza bazalwane enhle. And mase ngiyenzile bazalwane, ngizonitshengisa ama-video. Ngizonitshengisa lobuhle bazalwane, ngoba khona khona ubuhle obuzayo la. Cela nje ukuthi nje ngithathe isikhathi sami ngitshengisa kahle, ngisusa la i-oxtail bazalwane. Imnandi le nyama bazalwane, oxtail. So ya bazalwane, sizenzele ekhaya i-oxtail bazalwane. Niyabona ukuthi sivele sihlaba inkomo ekhaya, senze i-oxtail bazalwane. Siyayibonga inkosi bazalwane, ibe nje lokhu isikhipha nje kule system yalelizwe ngokuphelele. Hayi bazalwane, yogcina kulunga futhi, sekuyalunga futhi, sekulungile phela. Sihamba ngokukholwa bazalwane, uthi olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. So siyabonga inkosi ukuthi sisikhiphile kwi-system of this world ngandlela zonke nje bazalwane, ngandlela zonke. Ya bazalwane, ya bazalwane abahle, sengiyaqeda bazalwane, cela ningibekezelelani, sengiyaqeda. Ukuthi ngifuna sibukisane nje bazalwane, yazi into enhle mina ngithanda ukuyibuka ngedwa, ngathi nganitshengisa nje bazalwane, yo into lento engiyibukayo. So nje bazalwane, ngifuna ukubuka ngedwa. Hayibo, ngiyathanda nje ukuthi uma kukhona into engijabulisayo, ukuthi ngiveze ngijabulile bazalwane, so ngingancishi phela nani le njabulo, sijabuleni sonke bazalwane. So ya, sijabuleni nje sonke. Sibuke sonke ngesineke bazalwane. Ya. Hayi, yazini. Sorry. Noma silokhu ushibilika bazalwane. Ya, so right ke manje. Niyabo bazalwane. Ngiyadonsa ke kanje. Ha, bazalwane. Sisi wami. Kwenze njani? Ngisikekile. Yo. Hayi, ngeke noma. Excuse. Yo, bazalwane. Sengithe ukusikeka ne. Ya, but ya ngizoyiwashisisa bazalwane, sengithe ukulimala shem. Kodwa ke bazalwane ngisaqhubeka ne, ngisayikhipha ke. Thanini ke bazalwane, ngithe ukuthinteka lana mana yazi. Ah. Ya, that's all right. Ya. Sesele ke bazalwane isikhumba ngicabanga. Ngathi khona okusele la. Bazalwane ngisizeni. Ngathi khona okusele la okusayinyama ne, but ngisazoyobuza nomama ukuthi ubona kanjani. But ngibona ngathi ngikhiphile okuningi bazalwane. Ngifuna lesikhumba bazalwane. Yo sihle. So yeah. Hey bazalwane bukani sihle kanjani ngisesomile bazalwane. Elokhu iyivalalana-ke ividiyo bazalwane, ngiyanithanda kakhulu bazalwane. Baba yini? Haleluya bazalwane. Lusaqhubeka usuku lenkomo bazalwane. Siyayibonga inkosi bazalwane. Hayi solunguza kancane ke la. Bafethu bahlangene la bazalwane. Izenzo zabapostoli bazalwane. Kwahla, bahlangele ey'ntweni zonke. Uyasiqedani bazalwane. Hayi bo, bhuti wami buthe. Hey bazalwane. Khaya bafundi. Kwahlanganyela ey'ntweni zonke bazalwane. Noma sidla, sidla sonke. Siyayibonga inkosi bazalwane. Nazi into lento engiyibukayo. Obhuti bethu bahlangene la bazalwane. Kuyadliwa. Haleluya bazalwane. Hayi ngiye lapho mama lapha. Babhizi nomama lapha bazalwane kumaveze. Haleluya bazalwane. Kuyasetshenzwa ekhaya labafundi bazalwane, muhle umsebenzi. Haleluya. Mama wethu lapha, abanye omama bethu lapha. Haleluya nobhuti wethu lapha kuhlangene lapha. Kumnandi bazalwane ekhaya labafundi. So, time. Okay, okay, la amen.